loyo owavela waphaka wavele wafa endaweni yethu. Thina sagcina ngokona kodwa ukokhokha sakhokhe ngoba isono inkokhelo yaso ufa. Jesu wayesethi hayi ukukhokhela ukubona ukuthi uyadla bafundisi bayazi ukuthi uyadla kanti kodwa umntana wakho ethi hayi baba ngikini sinjalo yithi sathi isono kodwa sekufanele sikhokhe ibhili esiphambanweni. Wathi uJesu hayi khulekani ngicela uyithathe ibhili yimo khokhayo bakangikho lapho but ukufa kaJesu kwakhokha kodwa into enkulu eyenza insimbi isime ngokuvuka ngesikhathi efa kunakwaba kodwa mhla sevuka kwaqala ukufa kwanemini ngoba bonke bebefa kodwa ukuvuka kwakhe kwenza sibuke eduze ukufa kwakhe ngoba mayevuka yini ukuvuka kaJesu angikho lapho ngesonto masithi uvukile sisuke sithi nasi isiliphu siphuma. This is a proof of payment. Shuthi inkokhelo eyenziwe ngoLesihlanu ekhokha ifike yafunwa emazulwini inkokhelo nakho ithuna lemndeni yabona usuke lakhulisa usathane lempi lesithathu kwaqale kwazitshwefa ngoba konke okufayo ungabuyi shuka kunelanga kodwa uvuke emathuneni. This was a proof of payment. Namhlanje sithi kuyakhokha kodwa after 3 days sizoba celebrate ngesonto sithi hayi bo nansi proof nabu ufakazi. But I'm not yet. I'm not yet. This is my introduction. But another scripture that you must know about who Father Jesus. In the book chapter 15. Verse 26. Look that verse. Let that verse let me sit as something. Yes, your mom. Let that verse in no room like Maliti the last enemy eyokunqotshwa ukufa. Kusho ukuthini ukuvuka kaJesu? Kusho ukuthi awukwazi uqoba ukufa Jesu. Kanti senenye into ongakayiboni. Ngoba ukufa isitha sokugcina. Esinqotshwayo. Uma kuyisifo isitha sokugcina, shothi mhla efa evuka wayethi ngiqedile ngaso zonke ezinye. Umusa kimi musungabaza yonke into nginqobile yonke into ngiqedile ngoba ukufa isitha sokugcina. Ukufa is the last enemy shothi okhenza abanemuva ngoba ukufa isokugcina. Shothi poverty ukuhlupheka kunemuva ngoba yena ngoba ukufa isitha sokugcina. Shothi ukwaswela nezibopho namabhakho waqala ngakho wahlakaza konke oshaka mama sikhonza ngobe wase waqeda ngoba ukufa isitha sokugcina. Shothi masiza kwesiza nesibindi sithi ngiyazi nalokho wakhona ngiyazi nalokho wabhekana nakho ngiyazi nalokho wakubamosheya phansi ngazi mani this is the last round. Awukwazi ukunqoba impi yokugcina kanti awuyiqedanga enye. Uhlushwa yini ekhaya impi leyaseqedile ngayo. Yini eqale emndenini wakho impi aqede ngayo. Yini eqale emsebenzini impi aqede ngayo. Jesu mhla emathubeni wayenza i-announcement ukuthi yonke into ayisitha sengiqedile ngayo. Sengiqedile ngayo. That's why umusa umazo esikhombisa ethi number 6
kufesiwe. Ngiyawathanda lamazwi esikhombisa ngoba amanye ayaveza ukhuluma nobani, amanye uNkulunkulu, amanye uselelesi, kodwa number 6 akasho ukhuluma nobani, uvele uyasifayela. Yilo lodwa elingenawo umnikazi, sengathi noma ubani ohlangana naye uyakwazi ukuona. Wavele wamemeza wathi kufesiwe, wangakhuluma nabantu, wangakhuluma noNkulunkulu. Shuthi-ke ozwayo uzipha yena iminiki. Izulu liswa ukuthi uthi kufesiwe, izulu kaNkulunkulu obhala izinto zomuntu ezokwenzeka mhla yofa. Izulu lathi ukuthi kufesiwe, shuthi uqedile lento eyafundwa ezulwini. Izulu lathi shuthi zonke izinto ezayibhaliwe usuqedile kuzo. Kodwa thina uma sizwa ethi kufesiwe, sasithi yonke into ebihlupha, yonke into ebihlaka, yonke into ebisicindezela, yonke into ebimelene nathi useyihlaphazile. Ingakho umuswa uGenesis 3 uverse 15 umuswa ethi mzala wesifazane iyoqhoboza ikhanda lenyoka. Umuntu osifazane akanayo inzalo, bazalwa abantu balindela lo muntu bangamthola. Ngoba Samson banamandla kodwa imbewu yendoda. uGenesis 3 wahamba uyisithembiso, kwafika Samson wathi uSathane uyelo, bathi ayikhona imbewu yendoda. Loya kaGenesis ithi umzali wesifazane, kodwa wafika ingelosi kusisithize yathi ewe ofumana umusa, ubusisiwe esifazaneni, uzokhulela uzale indodana. Wathi kanjani indoda ingekho kwathi wayifuneka inzalo yendoda? Umoya ingcwele uzosibeka. Wathi kufesiwe, wathi sengiqhobozile ikhanda lesitha. Ngizosengathi namhlanje ngezinto ezoqhobozeka nje, ngizosengathi nezinto izulu elizoyiqhoboza. It was crashing there. Why you say you don't pray? I'm not attempting to pull up on a mask. The other ones is convinced. They are very powerful. Number one is because I share my mind. One issue. Iso kade bantu eGetsemane ekhaya kade ngakusasa iGolgotha. Ngoba kuyishwana ukuya kwiGolgotha yakade awusuke eGetsemane. Bambamba kabi kade bambamba eGetsemane. Kodwa ngikuthandazele ngithi Nkosi ingakwenza nje mhla kufika usuku lakho lokubethela utholakala eGetsemane endaweni yomthandazo. Ungatholakala ubanda kodwa utholakala emthandazweni. Nithi uma bafika amasosha awuthole eguqile ethandaza. Awuyathandaza Nkosi uma kufika usuku letholuni masingatholwa usuku olube endabeni. Ingathola usuku olube sihleze ezweni kodwa sitholakala emthandazweni. Uyothoma ibaleka manje eGetsemane ngoba uqhubekile wayekhona. eGetsemane zimbili kwethandazelayo. Eyokuqala ithi akudlulisithi. Usukhaza ufunde kodwa. Ngoba ukwazi ukuba nendawo embi obhekene nayo kodwa futhi ungathandazi. Ngoba uma ungathandazi ukhathi ungayi sihlalo. Phela ungathandazi nakho kuyakhuluma. Ungathandazi kasi ngikhava nginathi. Ngoba ukuthandaza yini ukuthandaza? Ukuthandaza umema amandla angaphezulu kwakho. Uma ungathandazi uthi uyikhopha unazo. Mina nginawo amandla okubhekana nezimpi zami. Kodwa abazi abanamandla basuka bayebuye. Bathi babahlule lesi sitha.
abawini. Yini abantu abakuthakathaka bebalekela ngamandla. Athandaza babazothandaza. By the way, futhi ephumani zikamoya awuthola umthandazo obalile. Awusona isifiyo umthandazo. Kodwa abafundi bakhe bathi sifundise ukuthandaza. Umthandazo uyafunda. Umthandazo awuphiwa. Kwesinye isikhathi ufundiswa zinhlupheko. Ufundiswa zinkinga. Ungakafundi ukuthandaza. Usuyahlupheka unamanga, wena unamanga. Awahlupheki. Nisawahlupheka. Kophela ukuthoma ngo-12. Uthi baba abanele abanye. Kodwa mina phakamisela abahlali kuwe. He was from Gethsemane before Golgotha. Besuka eGethsemane. But lapha eGethsemane sikashona bazuza. Lapha eGethsemane uSithole sifunda ukuthi awuqhiya amaqoqo noma ama-stations ofanele utholakale kuwo uthando. Zo-3 into. Awuqhiya ama-levels. Sabona iGethsemane yodwa ngama-level awu-3. Ungene nabafundi wathi thandazani. From abafundi wakhipha i-3. Wathi thandazani. From i-3 waphuma yena. Shuthi emthandazweni kufanele ufithe kulamaqoqo o-3. I-level yokuqala ethatha abafundi bakhe ethi thandazani. I-level lakho libandla lonke linosula lomthandazi. Musuku lonke ibandla lithandaza. Noma ungathandaza wedwa elinye iqoqo esikizimbi zifuna sihlangene. Kunezinto ezingakuzwa wedwa ezikuzwa kule level. Yithi wathena abafundi bakhe wathatha khona 3 waphosa itshe wathi thandazani. Le level esibili level emaphepha. Lakho unabantu bakhe nashomene ngamagama bakhe. Nishomene ngokuthi sithandazani. Sikhulekelana. Sithwalana nini. There was that level. Noma unebandla, unama-partners, kunezimo ezidinga uphume wena. Wabe sephuma yena. You need to sort out impilo yomthandazo. Thandaza nebandla. Uthandazela thina uthandaze wena. Thandaze nebandla. Ube nabathi enthwalana nabo. Utholakale wena. Bathi uJesu bembamba. Okay. iGethsemane uthi kuyona akusuka isinti. Shuthi into yokuqala siya ngayo masothandaza Nkosi isusa lento. Laba lizwe langasusa sithi. Izobekwa isingelosi. Yambamba. Yamqinisa. Shuthi prayer is into zami ezingixaka ziyasuswa. Noma isuswa qiniswa. Oh, I love prayer. Shuthi prayer isusa intaba. Uma isusile kwesama azomqinisa ngwazi uyinuka sengathi akikho. Awufika kabili ngiyathandazwa. Uthi ngiyathandazwa. Prayer will move things
ukwazi ukuyikhona. Kuthema kwehlingelo sisimqinisa. Wasuka uJesu wasukuma. Uvusa lezi izindlela. Usethi kuzo ke awunilele alisalindi noma i-hour Lord. Yabona verse 22. I-hour akuyona into enkulu, no. Uzasalindi noma i-hour. Shuthi i-hour, why i-hour liwunoma into enkulu kangaka? Liwunoma ngenxa ye-principle yeshumi. Angithi i-principle yeshumi lithi akukho fanele ukuthole ukudle konke. Fanele uma udluwazi wena ugcina. Mase ujova umyeke edlobo kwakhe. The 10% wakhe. So umuntu ovekupha 24 hours usuku. Kanti ubani ishumi za 24 hours? 2 hours kuphela. Shuthi mangithandaza i-hour uno. Kodwa uhlulekile ukhiphe ishumi. Zesikhathi. So ukuthandaza ekuseni emini ukuphi isikhathi, ntamba ukuphi isikhathi. Fanele mangolala from ekuseni lesihlangano i-hour uno. Amele hour ngothandaza kanye kanye usuku. Kodwa no an-hour. Akakwazi ukuphi isikhathi usibona isikhathi kimi. Alingizwana. Akakwazi, ayikwazi the giver of time. Kube yena uthetha kunasikhathi. Kuwulo kuphi isikhathi. Hayi inkinga. Uthela umuntu owulo kuphi isikhathi. Uthi hayi isikhathi aninaso ngabe ngiyathandana. Uthela umuntu owulo kuphela. Ayikhoni nokukhulu. Mina ngivuma njalo umzimba. So batshela umuntu owulo. Ophayo. Uphe bonke isikhathi sakhe abangakuphi isikhathi. Lokho kuphi isikhathi kuba ulo umthela kamnandi. Vele kumisha isikhathi uphelele isikhathi. Kodwa uyo obenza isikhathi. So lapha bethe manje bathatha that no hour. Why it normal is because of the principle of time. Because in timing it ayihluke because indala kunomthetho isho. Sibe khona umthetho ungekho. Ayiqalanga eSodom siqale eGenesis. Umthetho ishumi ungekho. Yingakho futhi uyinkinga ngokukhipha ishumi usizwa siyibhaqa. Fanele uyikhiphe as a part of worship. Ukuthi I honor you. Ngiyabonga ukuthi uphilo ngakho. Ungakwenzi ibhaqa. Awukwazi ukwenza zikusebenzele mawuzenza ibhaqa. Ukwazi ukuyibona zikusebenzele mase usinkosi ngibuyisela kuwe. Ngoba ngiyabonga. U-19 nami ungiphe wona. What was said to umthwalo? Kodwa sokusebenza. Fanele uyikhiphe with a winning heart. Yingakho Abraham lithi wayebuye empini wabuya nezipho. Wayesethi hayi ake ngikhiphe ishumi kaJehova. Ungekho umthetho. Kusuke enhlizweni. Zangena emthethweni kodwa isuke emthethweni. Siqale before umthetho. Zangena emthethweni. NoJesu umseni waphinde wakhuluma nazo. Sizayihluke ngoba sigijime before umthetho. Safika emthethweni. Safika emseni. Even in the New Testament there's a part of Matthew 23 verse 23. Ekhaya kunabafaka izinthelo isho. Niyawuyeka umthetho. Why uJesu engakaze efundise ngeshumi kakhulu? Even abafaka isibebe eyithelo. Awukwazi ukuqinisa entweni ephaswa ngesidom seclass. Abadala behluke emadleni kaJesu bebekhipha ishumi bengayigage. Yingakho uJesu akaze egcine ishumi.
So awukwazi ukugxila entweni ephaswa nawumuntu oyisidomo eklasini. Wakhuluma ngaze edlulele. Wakhuluma nje ngaze edlulele. Awufanele. Oh Jesus Christ. Ngenxa yokuthi angazi abelushona but oh, amen. My son in drive school. It's also that they don't know who should change the occupation. You tell them, Mama, let's give thousands and thousands. And the man was in the East. Well, who will choose one? Here's a fact. Thousands, serious thousands. My father and Jana, Mama said, you should tell you that all of them influence of wood. That's how I'm going to be. So if you understand my son, man, 5,000 much. So I think was checking and then I was looking about the 50. Who was a lawyer that you find from that? Who might tell me they show me to know my own, to know to know how each other. Can't cool no China to Baba. How much than 3,000 money? It was a penny and I'm 10,000. Who can be show me over 7 nobody was my pen, Baba walking people. Marketing 100,000. When you more, it's more than that's about $1 million. So if you're not a tither, to okay, Jamatuba, every time as Mama. Yes, that's a super that it was in Kumpule. You could put in a mind for what is man in the Tababa. That's what I feel again from my daughter. And you know, this is nice. Which is like God thinks. God prays on. And it's our Baba, which is like the two words. God any concise in a date. So you couldn't pull a high train enough. Oh, what am I going to get? Look, who release and when I call, I'm going to say, I'm going to train. So release. We are talking about how temporary. Bible ungathembelanga ngomncane ngeke uthembele lokho izwi lalimisa into enkulu uhlulwa manje lokho ngane. That's why i-instrument asihlangani ne-amount sihlangana ne-obedience. Asikho enkulu asikho encane kuya ukuthi uthembele kangakanani. Amenwe njalo usungenisa laphani khona wathe Getsemane angisalili noma i-hour angithume Getsemane lithoyisethu Jesu vukani sambeni onkhapha la sefikile hayibo bayaqala bababona uzokhapha kodwa lo uthi sebefikile Jesu wabona kanjani bengafikile umuntu othandazayo akanama surprises into ezokwehla uyibona ingakafiki ngesikhathi befika bezokho babethi bayamjuma kanti abamjumanga ngesikhathi ethandaza ubabonile beza uthandaza awunama-surprise izinto ezinhle uyibona zingakafiki ezimbi uyibona zingakafiki awekho ama-surprise. Bathi uAdam asejuluka imjuluko engawona amanzi esejuluka imjuluko engathi igazi kodwa akabethelwe eGolgotha akabethelwe eGetsemane uyobethelwe eGolgotha kodwa imjuluko yafana negazi shuthi mawuthandaza uhamba uzohamba uhambe emoyeni ungakahambi ngonyawo wayengakahambi ngonyawo uye eGolgotha kodwa umthandazo lo hamba wazwafika eGolgotha ake ungahambi akahambe emthandazweni ake uyoshaka ake indawo zakho uyihambe uyikhulile uyigijime usihamba ngonyawo usuphinda leta athi uyihamba uthandaza. Wasuka uJesu bambamba mfuni ukuhlala bembamba bambamba wangena amakhoti angifuni ukungena amakhoti inkantolo akayihambile
wangena kuyezwa inkantolo up until inkantolo yokugcina uPilato wageza izandla wathi angithole icala nengqondo yakhe ithi ngiyekele kanti akazi ukuthi uma uthi imva inaqala uthi yona impela banihlala yena wayethi uyamkhulula uma ethi angithole icala kanti akazi uthi uyimpela omele uhlatshwe lithi waqaleka bathi abantu mbethane wathi hayi bomthe msulwa kanaqala kwathiwa phela lokho okushoyo uma ukhuluma lokho ngemvu uchaza ukuthi yona impela engakwazi ukufa wahamba uJesu wathathwa bamshaya bathi uPilato mshayeni ningambetheni bamshaya ithi mase uqeda ukumshaya bathi uPilato umshaya kanjani umuntu umthini kanjani bese ngemnyela wathi haya singena sicela ukumbethela Pilato wacabanga wathi mhlawumbe bangakhipha isigebengu esikhulu ngithi abakhethe mhlawumbe bokhetha isigebengu ngimkhulule lo muntu walala uBhanana wambeka noJesu wathi ukukhulule baba phakathi kaJesu nesigebengu esikhulu wathi wakhulula isigebengu uJesu akamethela angikho lapho but ukuthi into ababeyenzile bemisa isigebengu noJesu bethi akukhululwe baba vele akekho ngama nenkosi eqhubekele akekho ngama nenkosi eqhubeke efela izono zakhe ngesikhathi uBhanaba bemisa nje nenkosi lokho kwamenza ukuthi angasali ekufeni not dead kodwa kuthi ukuthi manje akekho umuntu kwenkosi eqhubeke yofa wakhululwa uBhanaba wathatha uJesu bamfaka umqhele wameva ngabe mfaka umqhele wameva ameva ngokuphela daddy ngameva aphuma chapter 3 mhla umuntu ona kuthiwa bathi umhlabathi uqalekisiwe usuzokwa iso sethu awu kodwa Nkosi uJesu ngesikhathi ethola umqhele wameva wayethatha zonke iqalekiso zomhlaba ngoba ameva akazedalwe kodwa ameva amele ikhesi kodwa ngimemeza asinayo thina amanzi amnyama asinayo thina amabhadi awethu ahambana ushakamaya awethu angena kuwe noma ngamzalwa nomndeni khona onesiqalekiso khona kodwa mina I have no curse noma ngangenza amaphutha angadala iqalekiso kodwa makufika Jesu zonke iqalekiso zami wayithwala I am free and free indeed I am blessed going in I am blessed going out ngibusisiwe ngingena ngibusisiwe ngiphuma kwenzeka konke abantwana benkosi abe mushumo yodwa ekhaya kwenzeka konke sigijime walele uthini semayelena waqala wamemeza igama lokuqala wathi baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzile lezi lokuqala limveza njenge-intercessor inxusa engena phakathi kababa nezulu ethi baba malutho akukhulumeli mina kodwa ngikhulumela bona uJesu lokuqala wangena njengenxusa lebandla abathanda ngithi sinxuselwe thina what if Father forgive them
wasuke wakhuluma ileli esiphambi esinye sikhuluma kanje siyadelela sizalo uyinkosi nje yini ungayikhululi mase nathi sikhulule wathula uJesu ngoba sokhuluma ngelinye ilanga awufiki indawo ophendula zonke izinto otshelwa ngabantu fanele ukukhuluma sengathi amazwi ayakhokhela kube ngathi unebhili ungakhulumi sengathi nje wathi uJesu I can't comment lokho wakhomenta lo muntu wathi hey wena awumesaba uNkulunkulu wavele lo wabona uNkulunkulu kodwa babethelwe njengegebengu ngobathathu ngoba uJesu uyembulu akakishwa lo Jesu bethelwa amaJuda abadade betadishe ngaye ukuthi uyeza bahluleka betadishile wabona wombuleke into yevangeli ihlula abantu ngoba besonta iminyaka ngoba itadishwa ayidingi uye Bible school ayidingi ukusonta ushaye yonke into sebandla ikasha noma ususonti impulela isigebengu uJesu mayethi uNkulunkulu bebethi uzenza uNkulunkulu bengamkhona kodwa lo akafundanga nawo umbuleke uvangeli liyambula wathi awumesaba uNkulunkulu thina silapha ngoba sifanele thina silapha ngoba sifanele church isiphambano kwakuyinto ejwayelekile emaJuda aqalanga ngoJesu ubethela umuntu bekukhona amajele kukhona igwebo zokushaya umuntu owesone kakhulu bese bethela isiphambano besuwuphawu lehlazo ngokubani babethi bayamhlaza uJesu bethi ngeke phinde landele umuntu ngake nganyana eduze ifishane konke enzeka mhla sesiphambanweni konke enzeka mhla sesiphambanweni konke enzeka mhla sesiphambanweni ngeke umncane kunayo futhi wasicina nje ngoba konke enzeka mhla sesiphambanweni awuthi Jesus kumele abantu emhlabeni uJesu lo sesiphambanweni uNkulunkulu lona phezulu esulwini uJesu siphambanweni ngoba isiphambano siphakathi nendawo asike emhlabeni asike ezulwini sasilenga kwi-atmosphere singekho phezulu khona into eyenziwa yilo esiphambanweni bonke abaphathi bayofuna ukubuka uJesu baphakamise ikhanda mbuke mfana wami baphakamise ikhanda uNkulunkulu mayefuna ukubuka uJesu wehlisa ikhanda lona wenza abaphathi benyusa ikhanda bembuke kodwa phezulu ugobisa ikhanda uyambuka ugcina qondana amehla laba abangazwani ngenxa yalo muntu osesiphambanweni hayi ngoba sibukana nalo inkinga kunomuntu esimbukayo isiphambano sahlanganisa amehlo abantu abaxabane noNkulunkulu bayithola sebabukana noNkulunkulu asiqondeni ukubukana inkinga kunomuntu olengayo lo muntu olengayo wenza amehlethu ngoba ngehla ukhukule buka umuntu kodwa uNkulunkulu buka indodana yakhe nawe buka indodana ngoba seniyahlangana yingakho umusho ethi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila ethi phandle kwami akekho ongeza
asibale nebembethele ngoba isiphambano samxhumanisa senze xhumanisa uNkulunkulu nabantu. Hlamba batatishanga noPaulus isiphambano. uPaulus isiphambano luplasayo kwamanje. Noma yini nengapha mamnalo lophawu into engapha nengapha ivele ibe into eyodwa. uPaulus isiphambano lani sinande kumnyameni lihlanganisa nezulu njengamanje siyinhlamvu yesonakhe lokhu ayikho ezulwini nathi siyikho. Ngoba sasudri akabanga leseseceleni kodwa waba lesesesele ngoba nalokho kwakushimini uthi noma singayileni isiphambana masingekho phakathi asisebenzi masiseceleni baningi bayileni isiphambana kodwa sibenzeni lutho kodwa sidinga kwakulungisa imistake kaGenesis 3 umuntu owona ongeke eceleni kwakuwumuntu ophakathi nendawo ngakho naye mayifika sezone kwadingeka engene phakathi. Can you say thank you, Jesus? Can you say thank you, Jesus? Can you say thank you, Jesus? No, but I was so far. Ayishona ke ngifuna ukukhala lenze zokhuluma ngayo ethi uma ningiphakamisa so lapha manje isikhombisa church elokuqala uvela njengenxusa baba bathethele elesibili uvela engene engxoxweni yabantu yomuntu odelelayo wangamphendula odelelayo waphendula lo othi usumphendula lo bengasho ngicela ke embusweni bethi ngifuna ube sembusweni wakho wathi uJesu akekho ongivumayo okukhunjulwayo ongivumayo ngihamba ongivumayo akakhunjuli kodwa ongivumayo ngihamba I'm not there. But then this train I go to my hair. No my high place my afford. I need to kill them. You want to speak? This person's mouth full. Is it real paradise? In the paradise. I'm not used to the paradise. In the lead, Yabata by Yesu. Abahamba ngakhona baya highgates. Highgates I saw this all. Kodwa abantu abaye sokweni balindiswa ama waiting places. Inkinga indawo lendabuyo in the taste yephakathi.
ngoba iHades iyashisa njengesihoko kodwa kusona isihoko. The paradise imnandi njengezulu kodwa kulona izulu. Shothi uthi ungakahlulelwa indawo linde kuyathela. Ukuthi ubhibhile noma ubhibhanga yini. Shothi ufa nje ubona ngofika la ufika khona nje. Awungangena eparadise. Ngoba basazohlulela bonke sesikhona nathi. Kodwa umehluko bazobe besuka endaweni zokulinda. Umuntu ubashwa manje akaye ejele. Uye stokisini. Istokisi sine-taste yejele kodwa kulona ijele. Uthe sesitokisini usazoya kwijaji. Babisi benza izinto bathi sibheke sigade kanti umuntu ngale uyasha usandaweni alinde kulo. Ubofunda ekhaya Luke 16 isiqembu loLazarus. Ifesa clear ukuthi simbili indawo ngale. Kwasisiqebi saya eHades. Hayi ngoba siqebile ngoba singakhona. Bafuna sa waya eparadise. Akayanga ngoba ehlupheka. Uye ngoba ekhona. Ngoba behlupheka ngoba beyifi. Kodwa waye esulini ngoba ekhona. Phela i-laziness eyamenza ehlupheka. So wayihlala esamweni. Ehalela ukuthenga, engena ukuthenga ehalela. Then uyakwazi ukuhlupheka ukuvutha. Ngoba unomoya wokuvila. Spirit of laziness. It's a source of poverty. And the poverty ayisho ezulwini. Usoyezulwini ngoba ukhona. Kwi-poverty awungeni ngoba uyakhona. Uhlupheka ngoba unobuvila. Lo waya eHades ecebile. Akashi ngoba ecebile. Usho ngoba uceba wakhohlwa ukukhona. Iphambene. Ey'cebile ziyakhohlwa ukukhona. Zinakusebenza. Lezi ey'kholwayo zikhohlwa ukusebenza. Zinakukhona. Zafanele hlezi zikhangeza ngoba ziyakhona. Uma sebengale kuthiwa wawunomhosha. Mayiphakamisa amehlo omunye. eHades uthi ayibonanga uyadwa baba. Uhlezi noLazarus. Wathi ngicela ngigcobhoze umunyu. Ngiyasha la. Kunomhosha. Wathiwa hayi ngabe siyasiza kunomhosha. Lo mhosha lona uweleki ngale. Ukuwela umhosha. Yishwa ukufa kana ukazi ukhona uwele lo mhosha. Nathi lephathe ingqele. Sethi lo baba uma ningangisizi ngani umoya endlini kababa. Yina bafethu abawu5 angifuni bezeni. Batshela ukuthi abakhona. Wathiwa yakekho uzomehlotsheni abafowini bakhona abashumayela emhlabeni. Buka isima. Wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. Ngizoba nawe endaweni yokulinda. Elesithathu ivesi lithi wabona uma wakhe. Lo mfundi amthanda. Wathi mama ebheke indodana. Indodana ebheke umama. Le vesi mhlawumbe yodwa. Why ukhetha uJohane? Umthembe ngoma wakho. Khetha uJohane. Umkhethe ngani uJohane? uJohane yena yedwa wafika emnqamlezweni. Abanye bengilandela mangikhethe izikwa kuphela. Kodwa nomlandele nangishula lokuhlupheka. Awuthenjwa ngezinto zakhe umuntu ogwayo. Ongamlandeli ngisho ehluphekile. Ukumlandela nine stop ukwenza ekuthembe ethi indodana bheka umama. Kunezizwe zembusweni ongeke wathenjwa ngazo umuntu ku on and off yakholwa yakholwa uphazamisa iCV yakho yomoya. Wonke umuntu uneCV bengamuntu okuyevelayo ukuthi bani singamthembayo
ngeposition yokumnikeza into enje. Kuthiwa ayibani ningamthembi uyobuye inyamalale nezinto zombuso. uJohane kwathiwa bheka umame ngoba belandela kuneyibusiso elandela emnqamlezweni uyathenjwa uma ulandela kuzo zonke izikhathi. Abathenjwa abalandela mhlawumbe mama bendoda uyozusona uphiwe kanti siyathanda ukukupha inkinga likwetheli kuneyinkathi esingakuboni ngazo umlandela abawukuhle kuphela. And it's for Eloi lama sabathane uNkulunkulu wami ongishiyelana. Let's for ngithanda umbuzo ungishiyelana. Liveza ukuthi akakwazi uvele kushiyeka lasikho isizathu. Akufanele ukuthi ayongishiyile. Fanele ngicheck yini engiyenzile kodwa. Inqwaba isheshe imkhalele ukuthi ungilahlile inganaki yini le. Namagama athi ngishiyelana athi ngifuna ukwazi yini engiyonile kuzoshuka isandla sakho kimi. Before umgxeke uthi awusamboni ekuthwele checka yini akushiyele yona ungishiyelani na. Yes 5 wathi ngomi mayithi ngomi wayevesi ngumuntu kade ngishaya kade ngihamba ayimtesti. Leli 5 wayengomele izolo wayengomele yonke into wayomela amanzi ngqo bamncisha amanzi bamnika uvinika bethi bayamlaya kanti abazi uvinika unamandla kumuntu oseyinhlungwini ngoba njengoba efuna ukuphuza kunezwi lesithupa futhi ukulimemeza manje sewiki kakhulu wathi ngomile ngoba ufuna ukumemezela number 6 ufezile so wayefuna into angayiphuza ukuze memezele into ebalulekile kusekufezile. And the 7 wathi baba ezandleni zakho sengiyawubeka umoya wakho. Mayithi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wakho. Leli gama uthi ngiyabeka lali prophet ukuthi shuthu usazobuya uthathe ngoba yonke into oyibekayo kuyithi lali vele uthakazi kodwa ubeki ngoba into oyibekayo awuyilahli. Kwakumele nje bebone amaJuda usho phela ezandleni zakho. Amagama athi ezandleni zakho ayichaza ukuthi ziningi izandla ezingithintile kodwa kuzo zonke asikho engasithemba ngomphefumulo wakho ngoba noma ungadlula ezandleni akaze sakhe ehlukile kunezandla ezake zamthina isandla esithembekile izandleni zakho ngawubeka. But kuya ngamaJuda kuthiwa amaJuda njalo beyolala bengawe ekhakubo uhleli umthandazo ka-good night ethi ngizovuka kusasa. Let me close now. Worshipers bethi sesiyadumisa sesiyamphakamisa uma simphakamisa uthe uzoba umushidumisa kodwa ukhuza amaJuda ukuthi manike nangiphakamisa nangibethela nobe nesimistake ngaphakanyiswa ngesiphambaneni asithandaza besikhathi lesi yayiwonile lokuthi ngiyibona mangivula amehlo ngilandelwa abantu mangandisa ukudla ngilandelwa abantu bancane abangilandela ngeyimangaliso kodwa mangiphakanyiswa ufuna ukuvala namhlanje la ekutheni asidonswanga zimangaliso kodwa sadonswa isiphambano zizovala lapha uma sesile. Ingakho uma zinyamalala imangaliso siyaqhubeka simkhona
ngoba asibona bezimo. Kunamazwi uJesu awashoyo ukuthi uma ningiphakamisa angiyukudonsa isixuku, ngidonsa isixuku ngemangaliso, kodwa manje ngiphakamisa ngoba donsa bona nani igama elikhulu all shuthi ngeyimangaliso ngidonsa isixuku, kodwa nesiphambano ngokuphakamiswa nginanda ohluphekayo, nginanda ophezulu, nginanda wonke umuntu. Sizwayethi uJesu isiphambano ukuphakanyiswa kunamandla udlula imangaliso emsebenzini. Ngemanga ngilanda abambalwa, kodwa besiphambano ngibalanda bonke. Ake ngimemeze ekodweni namhlanje ngithi silapha sidonswanga ubuhle bakhe, asidonswanga imbusiso zakhe, kodwa into esidonsa ukunqamlezwa. Asithandaze bayifana waphakanyiswa, mhlayephakanyiswa, wasidonsa thina sadonswa, adonswanga zimoto asiphezulu, zifika bethi imoto, adonswanga imishado, ifika bethi imishado, adonswanga zimali, zifika bethi imali, kodwa 2000 years ago waphakanyiswa, mhlayifulisa ngesiphambano. Leli gama church lokudonswa likhasiyama ukukholwa. Yingakho abanye babeyikhuluma kabi insindiso, yabayeka nje insindiso bekhuluma kabi, yabadonsa beyikhuluma kabi. Oh, akasithi sidonsiwe. Noma sifisa ukuyeka sayeleke, inkinga sidonsiwe. Noma kungasahambeki, sibona sasibuya sithi wamuhle Jesu, wamuhle Jesu. Kunento ngifuna siyithandaze namhlanje. Uma wadonsa thina ungabekelana lesibazana. Ngiyacela church nomthandazo engifuna siwuthandaze. Uma walanda mina ungayelelani inhloko zayo. Kuleli phasika sithuma isiphambano kubo bonke abantu bethu. Sithi lawo mandla ngidonsa ngawo. Ulama kashamama. This is a warning. Why bemziba uJesu? Bamziba ngoba kaJuda isiphambano uphawu lehlazo. Bathi uyayishona. Ubani ongamlanda esehlazweni? Kanti abazi lokhu akufa kwehlazo. Akufa. Sathi basimbhela. Sangabona yena ehlazweni. Sabona into ngabe thina siyiyo. Sathawu ngokuthatha indawo yethu. Yilitho ngabe silapho. Samlandela. Ngenxa yalokho. All of us, let us pray. 1 minute. Sisi, thank you, Jesus, for your cross. Sika sibonga umnamo lezo. 1 minute, 1 minute. 1 minute, 1 minute. Come on, church, 1 minute. Sibonga ukuphakanyiswa. Sibonga ukuwalema. Sibonga ukuwafa. Power of
Declare these words over your life. Sivalamehlo mina siphuma message yokuqala wazi ukuthi awusakubona impilo uJesu ayefa wakho hamba ngesibindi mawusindisile wazi awusakholwa uJesu ukhokhile wathi ngicela ukubhala enhlizweni yakho lamazwi wathi isitha sokugcina sokunqoba ukufa ikhonza kusho oqede zonke izinto angazi ngambhekane nani kodwa phose inkosini oyikhonza angazi yini ohlangana namasiqedi phasini kodwa lokuhlangana nani fear not ungesabi ungafisha ukuyibulala mohlangana nenkinga ungafisha ukuyeka khumbula ukhonza baba engemkhonzayo nalena uyiqedile noma ungangalazi ivesi kodwa yazi nje ukuthi esokugcina isithi ukufa futhi wayiqeda zonke nalokho wami kwabani nalokho ngizwa namanje futhi kodwa kuhlobana nesonto ziningi izinto ozoyishiya lapha seyingqothile. Haleluya. Haleluya. Ngoba celebrate ukufa komuntu okuchaza ukuthi uqede zonke izinto. Njengoba silomkhosi uyagobisa izifo. Uyagobisa izifo. Konke kuyakhotha. Konke kuyakhotha. Thank you, Lord. As our eyes are closed, Jesus. but ngenzeka nomuntu othi mfundisi lesiphambana sikho phakathi kini. Oh, Jesus. Akazi uJesu ngemthatha. Ngizwa kodwa namhlanje singidonsa ngizwa kunento esinama ngene. Hallelujah. Ngenzeka mhlawumbe usekhona ukuphekezelile noma usefo whatever ngizini kodwa manje mfundisi nami ngiyamdinga lo Jesu. Ngicela uphakamisa isandla sakho usiqondise straight siphakamise kakhulu ngifisa ukuthandaza nawe uma ukhona. Phakamise kakhulu. I want to pray with you. Othi Jesu nakho ukuphila kwami. Kuleli phasika nami ngiyabona ukuthi uyangidonsa. Ngiyakuvuma njengenkosi. Siphakamisa kakhulu. Phakamisa sisodwa nothi eyibili. Phakamisa one hand. Usiphakamise kakhulu. I want to pray. God bless you. God bless you. God bless you. My khona bengithi ngizemkhosini. Bengazi ukuthi lento ngeke ngiyigubhe kodwa ngizohamba nayo. Ngoba iqhwabi yakude igubha amaphasika kodwa lento ishiye ephasikeni. Usisi ukuthi uzogubha kodwa into ugoduke.
bengithi ngizogupha nje ngoba ibandla liseduze nathi idingidonsa semse kanjalo sithi Jesu ngidonsa nami Nkosi ikusise baba lapho mayikhona omunye Nkosi Jesu angizi kuye ngoba ngibona izinto ezizibusiso kodwa ngibona isiphambano Nkosi ikusise mntanami ngibona isiphambano uma ngilenga ngiphakanyiswa isiphambanweni ngizobadonsa bonke abantu ngibona nami ngibaliwe kulaba bonke awukhawula abathi umfundisi thandazana ngiyibona izandla if you mean it ugijima uze phambili I want to pray with you just come don't fear come let me pray with you come to me so that I want to pray with you yes come just come just come just come just come just come when you vala amehlo when you beg Enkosini just come just come just come I need this Jesus I need this Jesus thank you Holy and the apostle is coming forward